uJehova simkhonzayo uyalimela iqiniso lakhe bazalwane egameni lika Jesu. Kuhle ukuthi uma ngabe sibona esenzela izinto ezinhle sibuyisele kuye udumo egameni lika Jesu. Namhlanje ngiyathanda bazalwane ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu sibuke ukulunga kukaNkulunkulu. Haleluya. Ukulunga, haleluya. Sesikholiwe singabantwana bakaNkulunkulu sahamba endleleni simemezela ukuthi umuntu uyakwazi ukuthi aphenduke ahambe noJesu endleleni impilo yakhe ingabi safana. Kodwa namhlanje ngithanda ukuthi sibuke ukulunga egameni lika Jesu, ngoba noma singahamba endleleni uma kungekho ukulunga okukaNkulunkulu, haleluya, ayikho into esobe siyikhuluma ebantwini egameni lika Jesu. Ngicela ungifundela lapho sisifikile, ungifundele ngokuka Mateyu chapter 5, ungifundele uverse 6. Ngokuka Mateyu chapter 5 ungifundele uverse 6, ufunde uverse 10, ufunde uverse 20. Babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngokuba bayakusuthiswa. Verse 10. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Verse 20. Ngokuba ngithi kini, uma ukulunga kwenu kungadluli okwababhali nokwabafarisi, anisoze nangena embusweni wezulu. Baba, izwi lakho liyaphila, izwi lakho lithembekile, liqinisile. Khuluma ngalo namanje egameni lika Jesu, anointed in Jesus mighty name, amen. Ukulunga kukaNkulunkulu kuyini? Ukulunga, ukulunga kuukwenza kahle, kuukwenza okufanele ngokukaNkulunkulu nangokwabantu. Haleluya. Kuyenzeka endleleni senze ukulunga okufunwa abantu, kodwa lokho kulunga uthola ukuthi kuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Akukona ukulunga engikhuluma ngakho. Haleluya. Abantu bayakwazi ukukumanipulate, bafune ukuthi wenze into ethandwa yibona bese bethi hayi ulungile. Ukulunga engikhuluma ngakho ukulunga okutholakala kuBaba uNkulunkulu. Haleluya. Elithizwi likaNkulunkulu uma ngabe ufunda abaseKorinte besibili chapter 5 uverse 21, owayengenasono, haleluya, wenziwa isono ngenxa yethu ukuze thina sibe kulunga kukaNkulunkulu ngenxa yakhe. Haleluya. So yiloko kulunga bazalwane namhlanje engithanda ukuthi sibuke kona, ukuthi usukholwa kukhona yini ukulunga kuye. Haleluya. Kukhona yini ukulunga? Ngabe ulungile yini? Ngabe ukwenza kwakho kumemezela ukulunga yini? Haleluya. Ngoba uma ngabe sihamba endleleni yakholwa, iningi into elindelekile kuthina, kuningi abantu abakubukayo, and abantu ibona basitshelayo ukuthi cha, simbonile nje usibanibani ukuthi akakholwa ngoba thina siyabaza abantu abakholwayo. But iquestion isekuthenini thina ke esikholwayo siyakwazi yini ukulunga okulindeleke kuthina. Haleluya. Lithizwi likaNkulunkulu uma ngabe ufunda uMatthew chapter 6 uverse 33, funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, yikhona zonke lezi zinto ziyakwenezelwa kini. Haleluya. Then lelizwi alifundile ufikile uthi uverse 10, blessed are those who are persecuted, hallelujah, for righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Hallelujah. Uma sizingelwa ngenxa yokulunga, umbuso wezulu ngowethu. Hallelujah. Umbuso wezulu ufanele bazalwane ukuthi sifike kuwona, sifinyelele. Kodwa sizukufinyelela
ngokwethu ukwazi siyofinyelela uma sihambile ngemiyalelo kaBaba uNkulunkulu. Haleluya. Kukaningi ezweni likaNkulunkulu sikhunjuziswa ukuthi simelwe ukuhamba ekukhanyeni. Umntwana kaNkulunkulu akahlale ebumnyameni. Lithi izwi likaNkulunkulu ubumnyama abumabukelanga ukukhanya, abukwamukelanga ukukhanya. So thina singatholakala kanjani ebumnyameni uma ubumnyama buhluleka uku-accommodate noma uku-accepta ukukhanya? Haleluya. Ukukhanya bazalwane ikona okukhanyisa imisebenzi yethu, ikona okuvezayo ukuthi imaphi ama-fruits esiza nawo njengabantwana bakaNkulunkulu. Kubalulekile bazalwane ukuthi silunge ngendlela yokuthi abantu bambone uNkulunkulu ephila kuthina singakasho lutho. Lithi izwi likaNkulunkulu uma ngabe ufunda incwadi yabaseFilipi, masenze abanye engathi bakhulu kunathi. Haleluya. Lithi izwi likaNkulunkulu ekuthiwa it is the golden rule, yenza kwabanye lokho oyothanda ukuthi kwenziwe kuwena. As long as lento yenzayo kwabanye abantu noma oyenzela abanye abantu ungeke uyithande emebuyiselwa kuwena, kusho ukuthi awulungile. Kuyenzeka ke kwesinye isikhathi kube lula uma ngabe usenza wena noma usenzela abendlu yakho, kodwa wenza njani kwabanye engasibo abendlu yakho? La enkonzweni singabazalwane abaningi abahlukahlukene, kunabantwana. Haleluya. Ngithanda ukubhekisa kakhulu kuthina besifazane. Kunabantwana esibabonayo bekhula phambi kwethu, kunabantwana esibabona bengena ngalowa mnyango. Siyabanika yini uthando bazalwane ngendlela efanele? Ngabe labantwana mebefika kuthina bafumanisa ukulunga noma nabo ivangeli bazoliqhuba ngalendlela errong esiliqhube ngayo na? Ngoba kuyenzeka uthola ukuthi siyakholwa impela bazalwane, siyakhuleka sikwenza konke, kodwa ilungile yini inhliziyo? Labantwana sibabuka njengoba sibuka abantwana bethu yini? Uma umangaliso ngimbuka, ngim-understande ukuthi okay uphila le generation icabanga ngalendlela ecabanga ngayo. Uma ngibuka omunye umntwana ngimbuka ngendlela efanayo yini? Noma ngim-understande lo omunye ngoba akuyena owami. Ukulunga bazalwane kuthi kumele sifanise kubo bonke. Asingahlale ezintweni ezenziwa abantwana bethu siyifihle ngenxa yokuthi bona sinezinseko ngabo, bese abanye sifuna ukuyiveza, siyi-expose, siyinekelizwe okwabo. Asibagwinye labantwana, sibafake eziswini zethu ukuze ukulunga kupheleliswe kithi. Haleluya. Kumele ukuthi umntwana umeza kuwe athole umzali, athole uthando, athole imfudumalo ngoba wena ulungile. Awubahlukanisi ngisho ukubahlukanisa. Khona into engayibuka yangixaka lento ukuthi kwenzeka kanjani. Bekuwukhozi, ukhozi kushuthi lulimalile. Kwacaca ukuthi alisakwazi ukuprotecta iqanda. Milingakwazi ukuprotecta iqanda, kuqhamuka enye inyoni iyalintshontsha iqanda lokhozi, yenza i-exchange. Ithatha elayo iyolibeka endaweni yokhozi, bese ithatha olokhozi izolibeka kwinest yayo. Iyaliprotecta leqanda, iyaliprotecta until it's hatched. Uma kuphuma lolu khozi oluncane, lo u-actor as umama, umama walolu khozi oluncane. Asisalibonanga le yakhe inyoni ukuthi iphelelepi ngoba ibingasekho protected.
umama ukhozi ubelimele, I assume ugcine eshonile ngoba ubengenawo amandla. But umntwana wakhe ukwazile ukuthi abe protected. But into embi ebiyenziwe lenyoni ukuthi unikele ngowakhe umntwana ukuthi aprotecte lo mntwana. But ngithi mina so mama asiba protecteni bonke abantwana. Asibafukamele bonke ngoba thina senza ukulunga kaNkulunkulu. Uyacabanga ukube kuthiwa uNkulunkulu wenza wena ukuthi usindiswe, wenza mina ukuthi ngingasindiswe, ukuthi ngabe simbone uNkulunkulu ongekho fair. But uNkulunkulu ofair ngoba unikele kuthina yonke into. Wanikela ngoJesu Kristu ukuthi akafele thina sonke. Uma uJesu Kristu efele bonke, nathi simelwe ukuthanda bonke. Simelwe ukwenza kahle kubo bonke. Hallelujah. Ukulunga bazalwane sizokuthola kuNkulunkulu. Asikwazi thina ukwenza ukulunga ngokwethu. Hallelujah. Uma ulungile, ama decisions owathathayo ubuza kuNkulunkulu ukuthi iyiphi into ekumele ngiyenze uma kunje. Hallelujah. Ngoba bazalwane ziningi izinto ezikhulumayo ezingqondweni zethu. Kodwa uma sibuza kuyena, siconsulta kuyena, sizokwazi ukuthola ama-answers right. Hallelujah. Ngoba thina sifuna ekugcineni ukubazuza, sibazuze bonke, sibazuze lensindisweni. Hallelujah. Sibenza kanjani abantu babuyisane noNkulunkulu thina kodwa singalungile? Ngoba phela manje lokulunga kufuneka ukuthi sikudisplaye bazalwane. Sihambe ngokulunga, sikhulume ngokulunga. Uma sivula umlomo, asivule umlomo njengabezwe. Hallelujah. Asikwazi bazalwane ukuthi sifane. Thina kwethu kumele sihluke ngoba sizahlukanisele uBaba uNkulunkulu. Hallelujah. So ke ukulunga bazalwane ikona okuzosenza ukuthi singafani, kube nomahluko. Itheme yethu ebesinayo this month, Proverbs 31 verse 25, uthi amandla nesithunzi kungokwembatha kwakhe. Amandla bazalwane yebo siyawadinga nesithunzi, kodwa ukulunga kukhona yini? Ngoba uma ukulunga kungekho ngisho amandla sowasebenzisa wrongly. Mina ngiyabaza abantu abasemandleni abakhuluma noma kanjani nabantu ngoba yena usemandleni. Yabona? So kulula umehliphiza uyahliphiza futhi akanandaba. But wena njengomntwana kaNkulunkulu akulindelekile kuwena. Wena uphila ekulungeni. Uma ulungile ubaphatha bonke abantu ngendlela efanayo. Umuntu ukuthi ukonile wena uphiniseli. Hallelujah. Uma ekhuluma igama elibi awulibuyiseli igama elibi ngoba wena ulungile. Hallelujah. Kungenzeka yini ukuthi emlonyeni owodwa kuphume izwi elibi kuphinde kuphume izwi elihle? Ngoba ngithi nasemfuleni umfula ukhipha amanzi afanayo. Awukwazi ukukhipha amanzi ababayo namanzi amnandi. Hallelujah. Masilunge bazalwane. Masilungisise indlela yethu. Hallelujah. Sekuseduze bazalwane. Kodwa ke akufumaniswe ukulunga. Hallelujah. Masilunge. Lithi izwi likaNkulunkulu uma ukulunga kwethu kungadluli okwababhali nabafarisi. Abafarisi siyabazi ukuthi bebeyizazi imithetho. Ekubeni izazi imithetho bebenenandaba nomunye umuntu. Phela bekumele babonakale bona be-religious. Hallelujah. And bazalwane siyayenza leyo nto. Sifuna ukubonakala njengabantu abakholwayo kodwa inhliziyo yethu, hallelujah, ikhuluma enye into. Umsindo silandelayo akuwona umsindo wamakholwa. Hallelujah. Ngisho ubuso bethu kunabantu esithi mesivela kubona
sivele sinyukubele kubonakala ukuthi nje asibathandi ngenxa yokuthi asinakho ukulunga. Haleluya. Masilunge bazalwane, masilungise. Haleluya. Ngifuna kakhulukazi thina besifazane, ngoba uma ekulunge thina kuzolungizwe lonke. Haleluya. Kodwa as long as thina singalungile sisa pretenda. Haleluya. Haleluya. Ngoba bazalwane sigood kakhulu ekupretendeni. Haleluya. Akusizi ngoba kusikona konke okusizayo, kodwa kuzokusiza ukuthi uhambe ekulungeni kukaNkulunkulu. Haleluya. Kunama benefits aloku kulunga. Haleluya. Psalms 34 uverse 15. Fikile ngizocela ungifundele. Lithi, the eyes of the Lord watch over those who do right. His ears are open to their cry for help. Amehlo kaJehova akubo abalungileyo, izindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabo. Haleluya. Uma silungile bazalwane, uJehova uyasibheka. uJehova ulalela ngisho ukukhala kwethu. Kodwa uma silungile, okusho ukuthi mesenza kahle, haleluya, ngokwakhe ubaba uNkulunkulu, hayi ngokwethu. Kwesinye isikhathi bazalwane siyaye sitshela ukuthi senza kahle. Uyabona into ekufanele ukuthi kwenze ubone ukuthi awenzi kahle, ukuthi i-comfort zone usukile yini kuyona. As long as usa comfortable, wokwazi ukuthi khona ungakahambi kahle. Ngesikhathi abantu bonke besakushayela izandla, wokwazi ukuthi khona ungakahambi kahle. Kumele ukuthi uphume kwi-comfort. Haleluya. Enza lokhu ongavumi ukuthi ukwenze. Yabona lo mzalwane lo ongakufuni, omaziyo ukuthi akakufuni, uyena ekumele ukuthi wena umtshengise uthando. Uyena ekumele ukuthi utshengise ukulunga. Haleluya. Noma abantu bangeza kuwena bathi uyazi ukuthi usenzeni, usethe wathi bese uthi kungenzeka ukuthi mhlambe khona bekumphazamisile. Kodwa mina engikwaziyo ukuthi umntwana kaNkulunkulu uyathanda ngezikhathi zonke. Haleluya. Yabona ukuthi kube uwena oba i-defense yakhe, wazi ukuthi akenzanga kahle. Kubhlungu kuwena ngoba phela mekufika emadlebeni akho kufika kabuhlungu. Kodwa mhlawumbe bekuzosilence nalabo abaloke bezokutshela indaba engamele ukuthi uzizwe. Haleluya. Ngoba umulungile awuhlaphazisi. Mulungile uyazama protecta lento ekuwena. Haleluya. Amehlo kaJehova akulabo abalungile noma abenza ukulunga, and indlebe yakhe iyalalela ngisho ukukhala kwabo la befuna khona usizo. Angikholwa ukuthi ukhona umuntu ongafuni ukuzwiwa uJehova, kodwa uzosizwa only if silungile bazalwane. Asingalungi kwabathile kube khona esingalungi kubona. Masilunge kubona bonke. Haleluya. Ngoba bazalwane sonke sikhuliswe ngenkonzo, saye emasontweni safundiswa konke. Kodwa ukwamkela uJesu njengenkosi nomsindisi kumele kwenze umahluko empilweni yakho. Awenze umahluko. Umahluko wokuba sekulungeni. Uma usekulungeni ulala peacefully. Ngoba uyazi ukuthi even ama decisions that you have taken, even lo obukade ukhuluma naye, awukhulumanga ngegama lomuntu, awonanga umuntu, kodwa konke obukwenza ubukwenza for igama lika Baba uNkulunkulu. Haleluya. Ngicela ungifundele amaHubo 37 uverse 25. uDavide usakhuluma ngakho lokukulunga.
Uthi once I was young and now I am old, yet I have never seen the goldie abandoned or their children begging for bread. Kade ngimusha, manje sengimdala. Angikaze ngibone olungileyo eshiyiwe, nenzalo yakhe iphanza ukudla. Akashiyi bazalwane. Ngenxa yaloku akulunga. Ngenxa yaloku akulunga ulandela izwi lakhe. Hallelujah. Uthi yena akasoze ashiya, akasoze asiyekelela. So uma ngabe thina senza ukulunga sisekulungeni, sizombona uNkulunkulu, sosibona isandla sakhe. Hallelujah. Masihambe bazalwane ngenkambo enhle ethandekayo kuNkulunkulu. Hallelujah. Uma ngabe ufunda uProverbs 3 uverse 33 kusama benefits. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyabusisa indlu yolungileyo. Hallelujah. Kepha eyomubi uletha isiqalekiso kuyo. Hallelujah. So umulungile even indlu yakho, okusho ukuthi yonke ihousehold yakho will be protected, will be safe. Kuzokwenzeka okuhle ngenxa yaloku kulunga kwakho. Hallelujah. Angikholwa ukuthi ukhona ongathanda ukuthi abantwana bakhe babusiseke, abantwana bakhe badle okuhle ngenxa yokuthi yena wenze kahle. Ukulunga kungaphakathi, kusuka ngaphakathi kuwena. Akumele ulunge ngaphandle kuphela. Abantu bacabange ukuthi ulungile. Ngoba sikubona ngaphandle sicabanga thina ukuthi kunjalo, but ngaphakathi kunjani? Akube kuhle nangaphakathi. U1 John 3 verse 7 uthi, dear children, do not let anyone lead you astray. The one who does what is right is righteous, just as he is righteous. Uthi akafuni ukuthi sidukiswe. Lowo owenza okulungileyo ulungile njengaloyo osidalile elungile. Hallelujah. uNkulunkulu ulungile, uhlala ekulungeni kwakhe. Uze athi uJesu akekho omunye olungile, munye kuphela. Hallelujah. Ubaba uNkulunkulu. So uNkulunkulu ulungile, uma senza ukulunga silingisa yena. Hallelujah. So ke masikwenze ukulunga. Kulindelekile kuthina ukuba senze ukulunga. Hallelujah. Uma ngabe ufunda incwadi kaDaniel, ngizothanda ukuthi simfunde uDaniel 12 uverse 3. Ngicela ungifundele efikile. Abahlakanipheleyo bayakukhanya njengokukhazimula kwesibhakabhaka, nabaphendulela abaningi ekulungeni njengezinkanyezi kuze kube phakade naphakade. Amen. Angithi thina bazalwane sishumayela ivangeli. Ivangeli sishumayelayo sibiza abantu, sibabizela kubaba uNkulunkulu. Sithi abantu mabaphenduke, abantu mababuyisane noNkulunkulu, sibabizela ekulungeni. So labo bantu ababiza abantu bebabizela ekulungeni, lithi izwi likaNkulunkulu, labo bayakukhanya njengesibhakabhaka. Hallelujah. Njengesinkanyezi kuze kube phakade. Hallelujah. Okusho ukuthi bazalwane lokho esikwenzayo kunesithembiso, but umbuzo ulungile yini? Ulungile. Akuvi mnandi ke le ngoba akekho neanswer. Wena uneanswer yakho nomunye uneanswer yakhe, asikwazi ukukopelana. Hallelujah. Kodwa uma ngabe ungahambi njengaye, mungahambiso kaKristu, uma ubaba uNkulunkulu engayinikezi, hallelujah, iaffirmation yokuthi I am happy with you my faithful servant, wokwazi ukuthi kumele ulungise. Masilungiseni, isikhathi sisekhona, kodwa isikhathi is not on our side. Hallelujah. Ukulungisiswa ukuthi singabantu besifazane nathi sine contribution eningi esiyenzayo in the house of the Lord, but ngabe ukulunga khona yini? Usukwenzile okuningi kangaka, kodwa uNkulunkulu uyathokoza yini ngawe?
ngabe uNkulunkulu uyakukunika yini umqhele? Haleluya. Noma baningi abakhalayo bekhala ngenxa yakho. Phela thina njengabantu besifazane singabantu abahleze bethwele. Haleluya. Sithwele amakhaya, sithwele abantwana, sithwele konke esikubona okubhlungu okwenzakalayo. Sikuthathe sikuyise kubaba uNkulunkulu. Sikhale, haleluya. Sikhalele isizwe sethu, sikhalele ngisho abaholi, sikhalele bonke, haleluya. Kodwa sesikwenzile konke lokho, kungabe ukulunga kuyafumanwa yini kithi? Haleluya. Ngoba phela abayobona inkosi abanjengayo, haleluya, uma singenzi njengaye asikwazi bazalwane. We can fool ourselves, we can fool others, kodwa bazalwane will never fool God. Haleluya. uNkulunkulu ubona konke, ubone ekujuleni kweinhliziyo zethu. Njengoba kunezinto esingafuni ukuyidedela, njengoba kunabantu suku nosuku ekuyithini esibahlulelayo, esibona ba right nabangekho right. Yabona le judgment seat esihleli kuyona, ngelinye ilanga uyohlala kuyona ubaba uNkulunkulu uyobe ahlulela thina ukuthi ngabe senze kahle yini. Kodwa namhlanje ngiyakuncenga ngingabizi altar call ukuthi awubuyele kubaba uNkulunkulu. Awucela ukuthi akalungise indlela yakho. Lenhliziyo yakho elikhuni kangaka makayilungise, ngoba kusasa mhlambe sizozwe enye indaba ngawe, kodwa sithi mesiyiza leyo ndaba siyizwe wena ulungisile nobaba uNkulunkulu. Haleluya. Singapretenda, singakwenza konke bazalwane, singalishumayela futhi ivangeli, kodwa masilunge. Haleluya. Ngoba uma silungile iyona inhliziyo esitshelayo ukuthi asikwazi ukuthinta izinto ezithize, kunezinto esingakwazi ukuzenza. Haleluya. Njengabantwana bakaNkulunkulu akumele sithinte okungcolileyo, akumele senze okungafanele. Haleluya. uNkulunkulu bazalwane uNkulunkulu ongcwele. Haleluya. Elithizwe likaNkulunkulu ubumnyama abukho kuye. Haleluya. So uma ngabe thina bazalwane senza izinto zobumnyama, senza izinto zamanyala, haleluya, uNkulunkulu akathokozi ngathi. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu uyofuna abazoma phambi kwakhe be blameless. Haleluya. Masizilungisise ke bazalwane, sihlanze lengubo yethu. Haleluya. Sihlanze inhliziyo yethu bazalwane. Haleluya. Senze ukukholwa kwethu kube ukukholwa okuclean. Haleluya. uNkulunkulu azothokoza ngakho. Haleluya. Noma ngabe kuthiwa kwenzakalani, ngisho abantwana bakho batshele iqiniso ngoba wena ungowokulunga. Haleluya. Singambambathi bazalwane, asingabathandi kuze kweqe, sihluleke ukubamela eqinisweni. Ngoba uma ngabe bazalwane singabatshela iqiniso, uJesu uthi iqiniso liyakusikhulula. Haleluya. Asizukukhuleka uma singabatshela iqiniso, asibatshela iqiniso. Uma umntwana wakho umbona ukuthi uphumile esandleni, mtshele ukuthi mina ngihambile ngayinikela impilo yami kuNkulunkulu. Uma wena ufuna ukusalela emuva, wokwazi kodwa ukuthi uNkulunkulu akathokozi ngawe. Haleluya. Azi umntwana ukuthi indlela yakhe ayikho right. Singabo mama ukuthi mengabe usushodelwa bese uyocela enganeni ongazi ukuthi yona le mali ithathephi. Haleluya. Angithi phela manje thina silungile, sengamane ngidle bazalwane imfino, ngidle inucadolo. Haleluya. Kodwa mengadlanga amanyala. Haleluya. Asingazenzi bazalwane engazathi asazi ukuthi kwenzakalani, ngoba uNkulunkulu uyabona bazalwane, uyasibona uNkulunkulu, uyasibona eksithekeleni. Haleluya. Nala isihamba khona kuyenzeka kwesinye isikhathi uthole umuntu ekukhulumisa ubone ukuthi yazi ya improper indlela angi-addressa ngayo, indlela akhuluma nami ngayo, ngoba wena ungowokulunga. Haleluya. Ihlanze inhliziyo yakho, hlanza inhliziyo yakho. Ungahambi nezinto ezizoloke zikuvukela endleleni ukuthi hayi mina kukhona abasangikhulumisa. Hayi, ayihambi lapho bazalwane, ngoba ngelinye ilanga siyokuthola usuhamba nabafana abancane. Haleluya.
Bazalwane, izinto lezi eziqala kancane, unganakile njena. Unganakile uthola ukuthi umuntu is offering you ama-favors. Angithi manje uloku wavuma lama-favors. Into elandelayo uzogcina ungasakwazi ukumela iqiniso. Hambe eqinisweni, phuma, haleluya. Uthi qekelele, mina ngiwumntwana kaNkulunkulu. Amanyala, haleluya, awasondeli kumina. And angikuthinti okungcolile, haleluya. Uzokwazi ukuhlahlamelisa indlela yakho. uNkulunkulu anibusise. Amen.